Dumane dumezizweni isihlahla somdlebe nondlela mzimba bejempeje mfazweni empandla ihliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba zadida umndeni ngalunya intsha ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwaneta siqoqula mdalo ohlala emoshali che amtolo maga ngathi ungavuleka indlela nabohlanga nginibingelele phezulu egoli konyama kayipheli iphela amazinyane ndoda nginibingelele phezulu kanciba eEastern Cape molweni mawethu baphulaphula bahle sanibonani kwaZulu dumela ngiyalidumelisa kaufela ko South Africa ko Limpopo ke re bagotsi baka bafowethu ukhehlelezi ke lo okhulumayo okokuqala wherever you are uma le video uyibona ku Facebook ngicela u-like page lami ufollow uma uyibona ku TikTok please bathi kwa TikTok ya like khona ku like and I don't know whether it's follow. By the way, I'm just here to explain. I know I don't owe anyone any explanation, but from the allegations and the pictures that were trending on social media, that I'm in a critical condition. I was like, and then, but anyway, it's good to see South Africa being busy with something maybe about your name, even if it's a bad thing, but in English we call it a bad publicity, still remains a publicity. So you guys are giving me free airtime, so I'm always emlonyeni. Guys, by the way, I was out of the country. I went to Togo, which means I went to 3 countries. Addis Ababa, then I went to Togo, then I ended up in Cotonou, which is Benin. So when you're traveling to these countries, you need to have a yellow fever, and there are mosquitoes and different diseases, monkeypox, malaria. So when I came back, I had to go and do ama-checkups. Ngadonsa amagazi. Mina ke ngulo umuntu kancane kancane ohamba udonsa igazi just to check my health ukuthi ngi right yini. So ngahamba ngadonsa amagazi ngacheckwa ukuthi monkeypox no, because I was just suspecting ngengaba ne rash I understand. So bangichecka check. So bathi if ever uneresh kanjena maybe monkeypox, but no, you need to sit there up until my results abuye lab. So abuya again. I spent only a night, nothing serious. Bangichecka extend bang release, but no, it's fine. Uzoso ke niyamazi njengoba igama lakhe lithi uzoso uhlala osanje indaba. There was nothing serious. Izitha zami go back and have ama conferences ukuthi ningishaya kanjani because ngiyaphila ngumqemane. Cha angiguli ngi right nje. Ngi right ba checkile ba checka bathi no, everything is okay. Yeah, kuyatrenda angazi ini lento yini, but anyway guys, I'm back. Izinto ngibuye nazo bayazi ke osomabhizinisi abakhulu nabancane kahle kahle ake ngithi abantu abalanda amandla kimi bayazi mangisho kanjalo ngibuyile. You are more than welcome to come sibuke ukuthi yini engakufanele yini efanele idlozi lakho. Ezingihlala ngisho ngithi please don't come to me if ever awukaze wangiphupha. Don't come to me mangakaze ungiphupha. Don't come to me uzela ukuthi udumile ukhehlelezi. No. Come to me mauna following problem. If ever you are watching this video and unalento ukuthi leso sifo sinali kakhulu umona, unali kakhulu lo mona usuku nzima kakhulu. And on Saturday I'm in Joburg khona i-Elephant Commissioner ngizobe ngihlola khona kakhulu strong noma ngihluliwe. By the way, at Togo there was besihlolela i-king
yaseBenin. So besi u14. Hey, ngike ngapost isithombe lapha ku Facebook, omunye ubaba uyikhehle umdala. Hayi kodwa ngiyaqala maybe angazi, ngiyamvuma lo baba, ngiyamvuma futhi ungihlule kufanele, cha awubukisile ngami. He became number 1 and this other one futhi obe number 2. Out of 14 I became number 3. I'm proud of number 3. It's fine, I will work hard ngidonsa amasokisi, but bayangivuma okusalayo, bonke bayangivuma ngendlela athi bekhuluma. I was the youngest boy, bengimncane, but ziyangivuma inkunzi zonke futhi ziyavuma, ziyasho zithi hayi sinike lento mfowethu, makukuthi ilwana ohlola ngazo noma makukuthi igubho ohlola ngazo, manje siyacela mfowethu. Ngathi mina come to South Africa, eMzansi Africa umuthi ukhona, ngisasho namanje. Inkinga ukuthi social media uyena oswayibulala yonke into, but la ukhona umuthi, trust me. Niyazi ke bafowethu laba abathatha abanezigubhu zami, abantu abakathatha amandla nje, uphondo isigubhu yini wacathwa yenza ini, ngibuyile ngiphethe izinto futhi ezifresh ezinzima. Ngoza sihlale phansi ngasho ngathi mina angikhulumi into yamandla la ku social media. Manginawo ngisuke nginawo esigodlweni, ngeke ngibone futhi ngizokhuluma ngawe la ku social media lutho. By the way, lo muntu osuke ethi ngiyekhehlelezi, ihlekiswa ukuthi la ku TikTok kunabantu abathi mabuye ngi-inboxa uthola ukuthi ama followers una 100 and something, omunye na 800, isuke kuyi account entsha leyo ngoba usaba ukuthi maybe ukhehlele uzongi-expose. I don't do that. I don't talk about my clients on social media. Ngenza sure ukuthi I protect them. Ngisho befike esigodlweni, I make sure ngisho kufika celebrity njani, don't ningamshuthi ningenzini, please siyamprotect ngayo yonke indlela. So don't worry, inboxa angeke ngize ngikhulume ngawo ku social media. Inamba yami ithi 071 eka WhatsApp 130 7808. Eka eyasegoli, if ever kunama bookings wafunayo 066 00. Yes auntie, I'm coming. 266 33. Yes auntie.